Sanibonani nemadoda, ngize la sokhuluma into ebaluleke kakhulu okumele ukuthi idlulise kunina njengoba nazi nani ukuthi isikhathi esihambile futhi kube iviki elide kakhulu leli sikhuluma ngayo lento le manje sekuyisikhathi sokuthi siyiphethe futhi siyigoqe njengoba senibona selidumela emasumpeni nje isikhathi sesisondele akusezona nezinsuku sesibala ama-hour manje ukuthi ayishaya impembe mfo kagawuzi. Bafowethu la ngizokhuluma ngegcwalisa spring picnic ukuthi iziphi izinto ongamele ukuthi zingene ngaphakathi. Wengane zawethu ngiyakhuluma phela ngoba nginje kodwa kube kangani ufune ngabe ngifile. Ufune ngabe nje ngiyabekwa kusasa kanti kusasa uyigcwalisa ngeke angazofa emadoda. Silaze entweni engamele ingene uyigcwalisa. Kuthiwa nginitshela ukuthi ikhala evumelekile lapha. Nambone inkinga nami unethi unginqumuza. Ekuzungenze lutho ngangilinda ngaphandle ngeqhubha. Ngangicabanga uzongiphathela umbezi zongigwaza la. Yabo. Waphela umuntu wela gade manje uyafuna umuntu ya sekusende u8 isikhathi bese kuba illegal substances izidakamizwa ayivumelekile lapha yana. Yabo. Nini ngadragani lapha ku general. Amathikithi asekhona amadoda kuzokuba utshwala abangaphandle ungeni utshwala abangaphandle ipost uzoyifaka la indaba nginishumayeza phinde futhi amabhodlela ampatha ngoba nesharp athi amabhodlela ngigwaza ningawo indlela nje niyona nosharp athi ngokuthi ngiyadlula nosharp athi ibhodlela ningigwaza amantombazana adeni kakhulu adini amantombazana afuna ungiququla phansi ndangazi ngenzeni kubani ngoba nganza indoda yamuntu futhi kuzokuba ama professional cameras or ama recording equipment ngaphandle makuthi uqashiwe lapha uzoso then ungashutha kodwa nje makuthi uyazathi nje cha hayi cha izinja lapha mafuna ukusilumisa ngezinja zokuzingela ayivumelekile pets zama pets izinja yes makatina ngazi bese kuba amathende angimele ufike nethende lapha nama umbrella amakhulu ube wena negazebo into ngathi igazebo ayidingakala ngani mina yazi igazebo bayafika naseyikoleni ezinkulu niyasithuka nje nisithukela ubala abanye abanokuthi yini igazebo basazogooglisha hey uzawuna bad maskandi kuzokuba enike ama laser pointers ngabeni leyo ibhamu azivumelekile lapha o cricket abavumelekile lapha ama unapproved merchandise awavumelekile lapha ngintshela ukuthi kusasa ke igcwalisa madoda wonke umuntu athemba usekulungele lokho ofuna Mamvelase memezayo ngisho lokho ngamemeza ngithanda mangasafuna ngisafuna ngize ngenze into bona ifunwa nini yabona mawukuthi kanjani ivuka athi izongidubule yabo ya ngithe ngibonga nje ngizodlulisela lokho ngane zakho akukho ukuthini.